Ake sikhulume ngotshwala, utshwala nje, utshwala nje bonke. Ungaqhamuki kwi-comment bese ungitshela ukuthi hawu utshwala besintu, hawu mina bengiphuza iSavanna. Uma ngithi utshwala ubhiya ngibuhlanganisa bonke, obesintu, obesiZulu noma yilobu obuthengwayo amaSavanna, ama-Castle Lite, ama-brandy. Uma ubuphupha ngabe kusho ukuthini-ke? Khona osibuzile. Kushuthi nami ngihlanganisa konke. Ngiyathemba ukuthi ni-subscribe-ile nasilandela-ke ku-TikTok, na-subscribe-a ku-YouTube. Lelo phupho-ke lelo lokuphupha amaSavanna, utshwala besintu, uthole ukuthi kugayiwe nje impela niphuza isiZulu, lisuke libika ukuthi abadala-ke bafuna ubenzele itiye, bomile. Komele nigaye futhi utshwala ekhaya. Uma kuwukuthi hlampe abadala babethanda i-brandy, uyithenge phela nayo uyibeke la emsamo i-brandy. Uma unombuzo nawe sicela ubuze kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo iqondene nawe, sichaze lokho ozobe ukubuza. Kanti uyakwazi ukusibhalela lapha ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp. Nisale kahle.